Hawu, lo live lo ngiyezwa kuthiwa u-live wokuhlonipha uMgqumeni wawulapha kuMathole funeral service. Cha, mina owami umbono ukuthi njengoba kwakunabantu abangaka, ngoba uyambona lokhunjani umfana Mgqumeni, why engazange mhlawumbe acule iy'ngoma zaMgqumeni kuphela, oweNdidane mhlambe nomfana acule iy'ngoma zeNdidane, kanjalo noPotso acule iy'ngoma zeNdidane, uMdumazike eyi naye bamfake-ke acule azithandayo. Bese kuba nalabafana laba boMjikijelo nabo bacule iy'ngoma abazithandayo zoMjikijelo, no-Limithi-ke mhlawumbe ngeke uthi mhlawumbe kufika abantu nje kahle kahle laba abaphushile igazi lamaculo amaciko angasekho, yabo, kube ibona abadlala u-live, mhlambe kube iculo elilodwa lomculo ongasekho, iculo elilodwa lomculo ongasekho, kanjalo kanjalo. Hhayi ukuthi ngithini, kodwa nje eyi, cause kwakuwukuthi okay, ngisho kuthiwa ku-moment yaMgqumeni but umaskandi naye as much as ayethandwa kangaka but awukho ngaye yedwa, baningi nabanye ababe-deserve ukuthi bathole ithuba njengoMtshengiseni, noMjikijelo, noMgqumeni naye nabanye-ke nje abaseceleni. Ukube kwakuwukuthi mhlawumbe bazowamiksa amaculo, kube lo phushile igazi solidayo bambhekhele kanjalo kanjalo, cabanga ukuthi kwakuzoba into e-right. But-ke uhlelo kasilazi lalime kanjani. Lo umbono wami-ke ngeke ngawuvuyisi nami umbono, ngoba nami kufanele ngibe nombono phela, nami ngumlandeli ekugcineni kosuku, indlela engibona ngayo, yabo. Noma ungeke wazi phela umuntu engeke akhulume, but angazi kuzwakala kanjani kumfana lo woMtshengiseni if ezocula iy'ngoma zomunye umculi as if ubaba wakhe yena wayengaculi. But-ke asikho lapho ey'ntweni ey'ningi, uyabo, kuphinde-ke futhi kube indaba.